Ngiyathemba kuyaphila njengamanje la ukhona khona. uNkulunkulu akakulonde kubusise kuphile uphumelele empilweni. Kama uPastor WeNingi sibheka iphupho lika Martha Shilo 1 uthi hello pastor, I want to know what it means to dream three elephants and then started running. I'm not sure ukuthi ke uyibonile sasisuka ibaleka noma uyibonile wasisuka ebaleka. Okay, maybe uyibonile wasizazi ziyasuka ke emva koloko ziyabaleka mhlawumbe ethuswa uyena ke. Okay, into esingasho la ukuthi nje uma uphupha ubona izindlovu uphawu oluvamile la kubika inhlanhla lengabika ukuchuma noma ukufezeka kwamaphupho amakhulu osuku nawo kanye nempumelelo ikakhulukazi mangukuthi mhlawumbe bezingaphakathi noma seziseduze nomfulo ubona indawo noma engamanzi kanjena kanti futhi la umupho mhlawumbe ubona ke izindlovu kungaphinde kube uphawu olusho ukuthi mhlawumbe wena uqobo umuntu onamandla, umuntu onomdlandla, umuntu onenhlakanipho, unedumela futhi uzothuthuka uphinde uphumelele empilweni. Yabona? Kuyenzeka futhi umuphupha la ubona mhlawumbe izindlovu ezithukuthele kube ke uphawu nje suke selusho ukuthi ke mhlawumbe uthi ngokuxolisa komuntu ngephutha mhlawumbe olenzile mhlawumbe ongakwazi ukulivuma njengamanje. Kuyenzeka futhi umuphupha ubona izindlovu mhlawumbe zingaphakathi kwegceke mhlawumbe inodlame futhi uthole sekusho ukuthi ke kungenzeka ithongo lapho kulelo khaya lelo liphenduliwe. Yabona? Noma ke kukhona nje ukungazwani okukhona phakathi kwekhaya okungenzeka kuza ngenxa yethongo elikhona ngaphathi elibi noma ke liphenduliwe futhi. Kanti uma ubona mhlawumbe indlovu ezifuna mhlawumbe ungena ngaphakathi kwegceke ngaba uphawu osuke lichaza la ukuthi kungenzeka kunabantu abadlule emhlabeni bangagezwa futhi abangakangeniswa ekhaya. Yabo? Noma ke kunalethongo elibi elifuna ukungena la ekhaya efuna niligeze nihlambulule. Yabona? Kanti uma mhlawumbe ubona indlovu noma izindlovu mhlawumbe ezimhlophe ngabe kube nje uphawu losuke selichaza ukuthi mhlawumbe ususondele noma ke sesisondele isikhathi sakho sokuthi ube nokuthula ube nenjabulo mhlawumbe ube nokuzwana nabantu bomndeni iphinde libe nenjabulo. Azivali ngokuthi uma ngenzeka mhlawumbe uphupho ubona amankonyane eyindlovu as long as angakuhlaseli ngakulwisi uphawu olungasho ukuthi mhlawumbe kungenza nje manje umatasa nomklamo othile noma umatasa nebhizinisi elithile kodwa ezothatha mhlawumbe isikhathi ukuthi lifezeke kepha mhlawumbe uzogcina ukwazela ukuthi ke uphumelele kulona ngenxa yokubekezela kwakho. So elombe ngifuna nje sibheka fushane kuyidaba la uthinta ke indlovu. Ngiyazi ukuthi indlovu singakhuluma la uningi kakhulu kunye sibe sikhuluma nako ngelinye ilanga kodwa nje besibheka la kafushane siqondise nephupho la lika Martha wakashilo 1 ukuthi okay naku okunye ongakuqaphela ngodaba uthinta ke la izindlovu. uNkulunkulu akakubusise uphumelele empilweni. Ngakhohlwa ke ukuthi ke bese ulike le video. Yabo.